mapholoba Nkabi Yami. Hayi, asike siyohlala nezinye izikhayela ngaphandle. Hey, sanibona, sacela subscribe phela. Nkabi Yami, mngani wami, Nkabi Yami, mngani wami. Asiye Goli, siye ekhaya. Nkabi Yami, mngani wami, Nkabi Yami, mngani wami. Asiye ekhaya. Nkabi Yami, mabaso, mapholo, mapholo. Nkabi Yami. Chance of showers over most parts of Gauteng and the interior of Limpopo, Mpumalanga and KwaZulu-Natal. Otherwise, partly cloudy skies over the northern parts, but clear over the central interior of South Africa. Along the coastal regions, we are expecting partly cloudy skies going to the interior of Eastern Cape for tonight. Tomorrow, we're still expecting up to 60% chance of thunder showers over the northern interior. That's Gauteng, the interior of Limpopo, Mpumalanga, and some parts of Free State going to the northern part of Northwest. So please do have your umbrella with in those regions. Morning fog patches over the eastern interior. Beyibona lento kodwa ukuthi mfowethu siloke siwashela izitshala nasikokopela sizenzela zonke izinto lezi kumele iphele manje. Nanokuthi ke phela mzalalana phela mzalalana ensukwini ngivuke ngintombi. Hayi, mzala wena kade kodwa ngisho ukuthi usuyangidelela kodwa mzala. Usiyafika la kwami manje uvuka nentombi la. Siwaphendula la ekhaya ikala mazu who's who in the zoo. Mzala. Angizange ngithi ngivuke nentombi. Ngithe ngivuke ngentombi. Mzala angikwazi ke noma isiZulu sakho sibuye sibe no I see you later, investigator. Hayi wena mzala phela ngikuzwanga kahle uyasho ngikuzwanga kahle. Angibele uyakhohlwa ukuthi isikhathi ukuthi ukhuluma uzwakale ngazathi ukukhuluma isishimanator esiku refrigerator. Mzala khohlwa indaba ka Terminator. Ngivumele ngikunabele ngentombi yami engiyithandayo isimomondiya sami uEyami. Mana mzala uthi isimomondiya sakho ubani? uEyami mzala. Yami lami. Yummy things mzala. Yummy peanut butter jam. Umzala azike ukukholwe lo mzala. Mzala uyabona Yami intombi uEyami. Mzala mina nawe singamawele nje. Ungasho uphinde wena mzala singamawele. Wele sobabili singamawele. So mzala mawucula ibasic lengoma uyandonda uyaphansi. Mzala wena uvela ibaxe lapho ngoba ufuna ukwenza ngazathi manje unguconductor omkhulu phela wale modulator go Greener Pastures Gospel Choir. Mlonji kanti udazenza kanjani mina yabona njengamanje ne sengivele ngakhumbula Yami ke nami intombi yabona ke lapho sengivele ngakhumbula elami Yami awungilizwe inhliziyo njengoba azakenze njani mzala angivele ngiyombamba ngeselula. Selula hayi wena selula hayi selula hayi wena selula hayi wena selula fulaka kodwe. Mapholoba. Yawena khala. Uyabona izulu laduma enyanga. Ubhubhudu wakho. Ubuza njani into endala kangaka? Ayisuka wena gane ngeza. Hlala phansi futhi aqhwakela izulu maduma. Hawu. Hayi! Izulu maduma kanje liyahlonishwa.
Akudlalwa ngene nalamacici afakile akhunyula izulu maduma. Mosweni fa amacici. Hayi wena sakaza ke abachitha kamafinyila. Phela mina ngimdala. Mapholoba. Wo. Woka imali aphoka. Awusho mapholoba. Izulu liduma kanje uphumaphi? Hey. Wema ecishe ngashaya umbane bese kusele kancane kangaka ukuthi ngishaya umbane. Ngiphuma ngale eCapitec. Ufuna ukuthi Capitec? Capitec. Angithi manje le ATM le iyagoloza le ATM ayifuni ukukhipha no8 rand wami njalo kanye nalesihlanu esingaphezulu ayifuni ukusikhipha and mina lesihlanu ngiyasibona la ku online banking ukuthi sikhona. Uyazini le ATM le sengiyasola mina ukuthi bayenzela ngale eMsinga noma eBergville ngoba cha iphushushu wenkani havi nenkani le ATM le. Awusho ke mapholoba mfana wami. Ngoba ungena nje ulengisa izandla, ulengise konke, ulengise nentshebe. Ziphi izinto engikuthume zona mapholoba? Angithi mama wathi ugogo kimi, "Mapholoba, uyabona izulu uma ukuthi liyaduma, lishane lightning, ubobaleka ushiye kwasana ukucwebezelayo. Uma ukuthi uphethe uhlweza, lushiye phansi lothu lani loyo uzocoshwa yiphoke ebusuku." Lento ngithume yona mama isplite impuphu yithini likafish zonke lezi zinto ziyacwebezela manje mina ngoshiye phansi ngoba izulu liyaduma. Bengingafuni ukushawa izulu eliphuma directly from God. Bezongiqumba phansi bengesilona izulu lomthakathi leli. Beliphuma kuNkulunkulu impela bengizofa mama. But I'm disappointed. Dumb. Ayu dumb. Vele ungashiya imali kamama ngokudla. Mosibhekile uzodlani. Mosolambile la uzobe ufuna ukudla into ukushiyela lapha estradini. Hayi, butam yo. Hayi noma bangathi butam nyothangeke yo. Hey, usho uliphinde mntanami. Hayi mapholoba. Hayi, uyisilima. Uyisiduphunga. Awuyisingayinga mfana wami. Hey, awungitshele ke nje mapholoba uzodlani. Ngikuthuma ukudla okuzodliwa uwena. Okokuqala mapholoba awusebenzi. Uthatha le mali yokugcina mapholoba uNkulunkulu wami. Le yokugcina uyayilahla esigangeni mapholoba. Ngoba uthi usaba lightning. Ayi usilima mfana yezwa. Hayi mina ngiyazi lento. Hayi umeleni lapho. Mama ngilinde wena nje ungithethisa uthi you know what go to your room you are grounded ngihambeke nami ngihambe ngiyelumini ngilala. Iswaneni grounded yini yona leyo izinto zabelungu lezo asizazi thina lama move akho ayakuhlanyisa thina siyindle eminyama uzulu asiyazi thina lonto okhuluma ngayo cha man hey sengidinga yey akukhunyulwa izulu maliduma stididi Mama ngimanzi nje uyahlonipha qoka uyahlonipha ugqoka uzothe man hayi bo babo wengane akugijinywa izulu maliduma uhamba ngesizotha uhloniphe yeni wengane awuhambe endleleni yesizulu maliduma uhamba la eceleni otshanini uhlonipha umbani phela hawu hayi umuntu wakho ngishaya ikhali hayi webapholoba ungafiki-ke futhi uzibuke esibukweni lapho ngoba ayifuneki into ecobezela izulu maliduma awuzohlala-ke kula masofa mengawaphiwa umlungu wami unjalo ayikho inkinga sengiyocupha njengejongo. Mapholoba awuvulwa noma bona kuphi izulu maliduma
Uhlekani wena? Ukushango la baba wempama uhamba nelightning uzothi uthakathi kwemntwana ndi. Hayi ke le yami ingane angeke uzuyinuke uzoqala lapha kimi uma udlulela kuyo. Ho. We mama. Uyazi lapha kaSikhakhana. Hey phela izulu selivele nje lafika lahlasela lacishe lambulala ubaba uNgobese. Oh le ngane ngabe yathathwa akukhulunywa amapholoba izulu maliduma. Hayibo nilele kanjani izulu duma lemnyango vukani nihlale ngezinqa nihloniphe akulali izulu maduma hey wena sidididi ndikhava umzimba aqinjwa nisuyazi ayisuka hawu mina ngiphuma kwaZulu hlezi lidumiso hlezi liguqubela izulu kwaZulu hlezi linethiso mina ngihlala kwaZulu noshakaZulu mina ngumZulu Kwamaba. okhuluma izulu sakwaZulu mina ngumZulu wakwaZulu okhuluma izulu sakwaZulu mina ngumZulu. Oh, cellular, cellular, cellular. I wanna cellular, cellular, I cellular, cellular, cellular. I wanna cellular, cellular, I wanna. Cellular, cellular, cellular. I wanna cellular, cellular. I cellular, cellular, cellular. I wanna cellular. Mabaso. Awu mayidali wami. Yami lami. Nene wash le golide. Uyaphila sithandwa sami. Ya, ngiyaphila wena unjani? Awu, thanks my love. Manje ke uzoyithumela nini leya 1.5? Oh, 1.5. Oh hayi, khuleka wena sithandwa sami ugcwala ibavu nje yabona ukhuleke. Ngizokunika yona ngi-18 bo month end. Month end Mabaso. Last month uthe month end mos. Awu, injalo nje baby hawu. Phela bengingashongo phela ukuthi yiphi yona imonth end yabo. Akukwazi bani, ngingavele nje ngikubambe ngo-surprise nje. Ngithi wala, tada, ngikubambe nge-month end ya this year. Month end ya this year na. Kanjani manje? Hayi, khuleka life wami khuleka. Khohlwa ilo ndaba. Manje awungitshele ungakwazi ukuthi ufike nini la yabona into leyo ukuthi phela sizothi sithi ukuthi kube ngathi sithi. Yabona kube busy nje. Dala vele lokuthi uzoza kunini dala. Oh, ngizwe ngani? Oh hayi, bheka wena baby yabo. Usho ukuthi wena ngalapho olohlangothi la phanta ukuthi uze ngala kuleli lamhlangothi. Ngizothi mina ngakuleli lamhlangothi ngenze njani? Ngiphante ukuthi ubuyele kulelo lwahlangothi. Yo, yazi ngine meeting ebusy kanjani and kufanele manje ngiyoprepareisha into on. So manje sokhuluma so. Okay. Oh, hello. Baby. Hello. Hello. Ngiyacabanga mhlawumbe uphelelwe i-airtime esadini lakhe. Hey, Mabas. Kwamapholoba.
Sekusile. Hayi ngeke umuntu usayiphuphela kamnandi ngiqhubeke ngilale mina. Yabona lezi inkukhu kamakhelwane bangisicefe. Hayi ngeke. Ngizovele ngidubule zonke ngehlili kimi. Angazi ukuthi umama Margaret ubani wathi asenzele alarm. Futhi aze nothi ngiyocama nje. Ayisho. Hayi. Angiphuphi. Ngichamele toilet. Ngakubamba lokhu. Yazi lokho kudade wethu ngizohlala ngingakuvusi. Ngifuna ukuchamela ingubo kamama zase home choice. Hayi, uthi ngibukele ngakuthikamizisisi. Mapholoba. Mama uputu uqhamile, mama uputu uqhamile. Mama uputu uqhamile, uqhamele ufetha wami, mama uputu uqhamile. Mama uputu uqhamile, uqhamele ufetha. Yini manje? Ukushanga impamo yazo. Ukushaya udindilize lapha phansi wawuphapha upeperezelana. Hawu. Mama uputu uqhamile, mama uputu uqhamile. Awu kodwa yini bakithi ekuseni kangaka umsindo wani? Mama uputu uqhamele ungubo lesikhathi uzwashizolo. Ini? Mama, uyabona lengane le lentembi le. Hayi phela sithakathiwe ngalengane isichitho. Basithakatha ngalengane. Ye wena ufana necondom kumnandi kabi mongekho la endlini. Ubiza ingane yami ngecondom. Mama yini condom? Uyabuza umntwana. Uthi yini condom? Ngicela umchazisele. Uyakubuza umntwana. Dadewethu, it's when a female and a male intersexual course. Yazi mapholoba akuweli isichitho la endlini. Umdala okokuqala nje. Ulala embhedeni wengane. Ujika uyawuchamela umbhede wengane. Wabanjani ngempela? Uyazi ukuthi lezi ingubo ngasithenga cash home choice. Uyakwazi lokho? Mama inamanga lento emnyama lesikhohlakala sengane. Wena ingakho uyihlo wakushiya la endlini wakubalekela. Yizo zona lezi zinto ozenzayo. Mina mama uyakhumbula 2017 ukuthi lengane yangenzani yachamela ubrain hood wami la endlini yachamela kanye nekhavela yami engangiyithenge ngo2000 engahlulwa yini ukuyenza futhi lento yachamela umbhede wakhe
Mina mama ngivukile ngahamba ngayo chama etoilet. Ngabuya futhi ngamshiya lo elele. Uvuke nini? Uvuke nini ngoba uwochamile? Uvuke nini? Uchamile nani? Namanga mama lo mina ngichama ngabuka ngithamanda uthanda amanga. Uyazini namhlanje wena ngifuna ukukufundisa isifundo. Ngifuna ukukutalapha mfana wami, ngizokutalapha uzozuzisolo ukuthi wazalelani. Phum uyofuna induku engizokushaya ngayo. Mama ngizohamba ngikho induku ungishaye ngaye ngenduku ekhwemi. Mama mapholoba yokho induku. Yazi ngifuna ukukushayelana mfana wami, utshela ukuthi ula. Kanti usilima. Ngifuna ukukushayela ukuthi unamanga. Bengikhiyile la. Ngahamba nawe ukhi ngaye egumbini lami. Yimi engivulela uphume nini? Uke toilet. Phum. Uyokho induku. Phuma. Hayi. Hayi cha. Hayi le setup. Kahle kahle uNkulunkulu uyangiphanisha ukuthi angisaye esontweni. Oh, nansi into engizwe kahle. Awusho ayingeke. Buhlungu kakhulu uma uzombulala ngale ngeke impela. Phela uma wayeqhathwa nezinsizwa. Wayeshaya zonke izinsizwa zasesigodini. Hayi uthi sibambe le. Ya uthi ngikele. Hayi into kamnandi kodwa engeke. Izwakala ibhlungu. Asho. Ngeke. Phela uma unesandla esiqinile ngathi udla imfene. Ya ingcono ke le. Hayi le ingcono le. Hayi ingcono. Uthi ngifaka amathi la emehlweni azobona ukuthi hayi ngiyayisaba induku mhlawumbe uzongixolela nje. Ya dingama. Iyona nduku oza nayo le. Mama induku le. Ufuna ngishaya ngalento wena umdala nje. Ungazongijwayela kabi. Hamba sisofuna induku engizomshaya ngayo. Wena ungijwayela kabi. Ucathi ngingakushaya ngalento wena udelela kanje. Nganayi. Ngiyabonga sisi. Ingcono le. Dunos, bheka le. Bheka le ngifuna izinqa. Angithi uzona lezo chama ngazo. Yini lo ifake la? Wena avuka utshela phela ukuthi bukani uqishile la. Come on. Madala wena phela. Khumula. Come on. Uyakhala. Angithi uyindoda wena. Angithi uyindoda. Baba. Uyindoda wena. Uyindoda. Ha? Thun. Awusakhali usuyindoda, eh? Mama uthi angithule nje. Uyangiphendula ngikhuluma nawe. Bheka le. Dunos. Dala wena manje. Ay mapholoba. Kwamabaso. Ndoni yami yamanzi ngena nje ukhuleke sikomodiya sami. Ukhuleke nje. Ya. Baby. Yeah. Moswena uphila enye soft life. Wow. Nje? You like you are living large. Ilantshi. Sithanda samuhazo ngithatha nje ngolazaro. Usho ukuthini manje ukhuluma ngamalunch? Of course ngiprepare ilunch. And of course lunch is on me. It's on the rocks. It's on the house. You know things. Ngithatha njengomalambane. Wemzala. Osamsala uzobona nansi inkanyezi yokusa lana wosamsala. Yami. Hayibo ufika nini? Mzala umthathaphi mzala. Umzala ngathi uyaphazama. Yami lami leli yilo leli bengutshela ngalo. Yami lami leli. Ayikhona mzala. Angisho ngathi izinto ziyafana mzala. Elami leli. Mzala. Nginelami
unelakho leli elami. Ayikhona msala. Wena unelakho. Nami nginelami. Cha leli elami msala ngiyakutshela kule leli elami impela leli. Guys, kwenzakalani la? Nangiconfuse manje. Nami sengiqala ukudideka ke manje ngoba ingoba kaxaka lena engazi ukuthi sizoyithini ngoba phela angisazi ukuthi elami noma elakhe noma elethu elikabani kanti Ini lona, ini? iyami. Wow. Guys, kahle la. Kukabani? Oh hayi cha angichaze lento ngisike nje kwelijikayo wena ntombazana ukuthi cha uyabona lo muzi kahle okamzala ya kodwa njengoba kokamzala nje nawe kodwa uyazi ukuthi kwenzakalani kuma brotherhood vibes brotherhood shit niggas vibes ukuthi okwakhe okwami kanti nami okwami mzala uyabona ke manje usubheda nge-PhD ke manje yazi ubheda nge-confidence mzala hayibo Yami ini manje Chukuthi ningadala ningidlala. hayi mzala washintsha ukudludla kwawudladla lela selibheka ngakuthina manje leli icala perhaps Yeah, vele niplanile lento. Wena bolokuthi kimi ama 1.5 in nani next when uthe kimi ngize today ngila manje. Inganekano wemabaso. wasekhuluma ngotawa bomb 5 nje kanti mzala leli tawa nento ubungathanga wena elesikole mzala iso lesi nje iso lesi isikole uthini manje mzala uyangilahla ke manje mzala UG University of Goli uthi uzongifundisa igoli mzala ilecture le mzala uprof lo mzala uSliman usiziphukupuku mzala hayi mzala I'm sick and tired ngayilento yakho ngiyagula ngikhathele mzala ngiphathisa ngeabortion mzala depression futhi nje ngabe uyangiphumela wena nalo Miss Mgundi ngithinga ushu wakho good two shoes Hey, mabas. hayi mzala good two shoe right yeah futhi wena sisi wena for your own information it's over Ha! Never. Akekho ngidambayo. Yimi engidamba abantu futhi phelile. hayi ke ayabona ke namhlanje ufike wangcenga ejeke namhlanje angidlali leyo game leyo imina othi it's over ngisho uqala okusho ukuthi mina olahla wena You asibali babe off guard. Yeah, futhi ngithi yimi ke it's over. LMPT. Oh yes. So bye. Mabaso. kodwa ireza khathi emazami mzala hey imzala yokwenzani naleyo wow kodwa mzala mntaka aunti uzongiyeka ngwantu wakho mina mzala uzongiyeka mina ngwantu wakho ngoba nje kahle njengamanje nje ngabe uphuma naye la thatha lesi shwaphana sakho uphume naye ngoba naye nje lo angazi ukuthi yini lenza ukuthi acabanga ukuthi ngizomncenga mina ngeke ngimncenge futhi wenze kahle futhi ke wangilahla ngoba uyabona nje mina neNkabi yami siyaphuma ke manje sisababona esentini siyobangena esentini sobehlezi nele queen ke thina bheka ke Fating Gates futhi sobe ngihamba ngeLamborghini kakhanya imbawo inongo lapho mzala siyadansa mzala buka niki awushikini ngiphethe uhuka umphela inongo bheka ke sayidini ngiphethe bani mzala ngeke ukholwe ke mzala ya ukhupha babi hayi lapho uzobe ngafuna isiphithiphithi mzala ke ngafuna isiphithiphithi inongo esikhulu kabi ke leso hayi mzala inongo isikhathi sesiyangishaya mina yabo angivele ngiphuthume ke mzala akube ngishaye ezinye kwemzala hayi
Inganekano wemabaso. ngoba phela thina abanye bethu asimenywanga kule certain city. Yeah. Hey, mabaso. Wena uhlalelela uyabuka nje kuphela awusubscribe. Kwamapholoba. Ya, khandela incane. Yini ngempela le uyenza la? Lapho sibhubisi madoda. Awusho bhuti, uzoyanini esikolweni? Yini bathe esikoleni bafuna abazali mhlawumbe? Hey, wedade wethu. Phela wena sonke siyazi ukuthi la endlini awunayihlo. Ulihlo avela kulaxaza nje wakushusa semncane. So sele ngomama nje kwaphela. Bhuti, bafuna izinto ezingasebenzi njengawe olamthuthu. Yewena, ngokuqhasabula ngempama ehamba nosimende phakathi ngiyakutshela uzothi ushawo uJohnsina kanti mina faka ukhonkolo uthi uyitshela ukuthi ushawe lightning kanti ushawo mapholoba ngempama uzongijwayela kabi nansi ingulube izonginonela usungibiza ngalento mina yo wena ngubhuti wakho mina ungazongijwayela kabi habe imhlolo Mapholoba. Hayi bhuti, asisuke lapho. Ngicela uncedise ngehomework. hayibo sowuthola umsebenzi dadewethu hawu congratulations uyini uyiplumber hayi uyabona wena uqale kahle uthola umsebenzi kahle kusasemncane Bhuti, ngikhuluma ngomsebenzi abasineze esikolweni. Oh, hayi dadewethu ubuza umuntu ocollect ngempela mina ngangawathosa amaqanda ngisakhula ngangithola ocollect nje kuphela ubuze ngizwe. What do you call a male crocodile in isiZulu? Ngizulu. Male crocodile. Ubabungwe. What? Hayi, ave inolaka le ndoda le. Somatekisi. Ha, ayabona wena uzophasa ngamalengiso ke wena. What do you call a wind in isiZulu? Umoya. So, Umoya. Umoya. spirit, Umoya. airtime. Umoya. Bhutani, yonke into umoya kanti yini kahle kahle? Hayi phela musungidelela ngithi wena uthe ucela ngosizo ngiyakusiza ngithi bhala lapho ukuthi umoya ake siphumeke lapho wena ke ngiyezwa kuthiwa lapha yana esikoleni sakho udelela abantwana uhamba uyabathuka uthuka ngisho no mem. Hey, bayangidakela labo. Namanje uyathukana. Cha, angithukani. Ngicasula ukuthi bayangidakelwa. Uyabona ke mina dadewethu make nje bangibiza bathi angize ngizokuphalenta lapha yana bengibizela ama meeting la asanganayo ngokubhaxabula wena ngemvumo ngoba uyangibhedela. Qhubeka ungibuze. Umuntu ongaboni ubizwa ngani? Long time no seen. Mothanda kusungasho ukuthi uStevie Wonder. Hayi, bhala uStevie Wonder, lapha. Yini umuntu ophangayo ngeEnglish? Hayiloyo ke emergency eating. Uyashesha ke loyo. Ukimbela kwesakhe, uyashesha emergency eating lo. What is the chemist between a man and a woman? Uyangixaka manje uyangidida kuduma upotiyane la. Uphuze ekhemisi ungenapi la? Hayi, but asuke lapho. Ngicela ungincedise ngehistory because ngiyabona ukuthi udamu ngempela. Write an essay about blacks. Blacks.
Hey, wangikhumbuza emandulo ngisashawa amabhunu. Uyabona ke phendula ipage lakho ke ngizokutshela kahle. Ubuza umuntu okahle ke ngempela ngiyawazi mina umlando. Ngo-1976 abantu aba-black babeshawa amabhunu esidubula futhi amabhunu eshana ngempama. Kodwa-ke siyi-youth yangapha eNingizimu Afrika sasingayibekile phansi sasilwa nathi sibashaya. Ingakho-ke kwaze kwasungula ikhampani ekuthiwa uBlack Label. Lalela-ke uyabona iBlack Label engathintwa umuntu omhlophe kwakuphuza abantu abamnyama kuphela, abantu abanezinwele eziblack. Nefoni-ke phela moyiphatha okumele uphathe noBlackberry. Uthi bowazi ukuthi uBlack Motion noBlack Coffee ama-Brothers. Usisi wabo omdala uAmanda Black kanye nobhuti wabo omdala uPitch Black. And then balanywa ke kunama-twins lawa ahambe eperforma lapho umuthi sama yomuntu uBlack Diamond. Bonke labantu laba ba-black bazalwa umuntu oyedwa, iBlack Mambazo. Bazalwa ngeBlack Friday. Hayi ke uyabona la uyophasa ngempela ubuza umpethe umuntu owazi umlando. Mina impama yebhunu ngiyayazi, ngashawa yibhunu lingishayela ukuthi ngiyatoyitoyi. Hayi uyophasa la. Hayi uthi ngushiyeke uma basungilindile kumele ukuthi ngiye sentini ngiyobona abantu ngihlukane nawe. Hlukane nalo paloni bakho laba abakuthengela bona la endlini. Sharp. Ewu, mapholoba, Nkabi yami. Hayi, asike siyohlala nezinye izikhaya la ngaphandle. Hey, sanibona, sacela subscribe la. Nkabi yami, mngani wami, Nkabi yami, mngani wami. Asiye Goli, siye ekhaya. Nkabi yami, mngani wami, Nkabi yami, mngani wami. Asiye ekhaya. Nkabi yami, mabaso, mapholo. Nkabi yami. Besacela nicofele libhathini elibomvu la ezantsi la. Ya khona la, ngala ya khona lapha.